Siyanibingelela nonke balaleli nani babukeli egameni likaJesu Kristu oyinkosi nomsindisi ezimpilweni zethu. Siyanxusa kuzo zonke izindawo enilalele kuzo umhlaba wonke ukuba nithathe amabhayibheli enu njengamanje nilalele ivangeli lombuso wezulu lapho sishumayela khona ukuphenduka nokuthethelelwa kwezono nokubhabhadiswa egameni likaJesu Kristu yena yedwa oyinkosi nomsindisi. Kulabo abalalele abafisa ukubhabhadiswa egameni likaJesu Kristu, nalabo abanemibuzo mayelana neBhayibheli, nalabo abanobufakazi uJesu Kristu yena yedwa esezembulile kuwe wakunika ubufakazi ukuba ubuthule kuzo zonke izindlebe ezilalele ezimisele ukuzwa ebungcweleni naseqinisweni ngobufakazi bakho ukuba nixhumane nathi kule mininingwane esoyishiya njengamanje. Ngizoqala nge-email address ethi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com noma i-cellphone number noma i-WhatsApp number la ningakwazi ukuxhumana nathi khona ethi 066 566 9245 066 566 9245. Izimfundiso nezintshumayelo ziyatholakala zonke ku-YouTube lapho ungahlala khona phansi uphethe iBhayibheli lakho ulalelisise uhlolisise imibhalo kube ngabe lokho okuzwayo ufundiswa khona ushunyayezwa ngakho kuyafakazelwa yini imibhalo engcwele. Ku-YouTube uzosearcha uthi izwi lenkosi uJesu Kristu, izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa futhi nokupressa i-notification button ukuze ngaso sonke isikhathi uzoyithola izimfundiso eziphilileyo eziholela eqinisweni nasebungcweleni ngaso sonke isikhathi lapho zifakwa khona ku-YouTube. Ungakhohlwa nokusharisha i-link nazo zonke izihlobo zakho, ikakhulukazi bonke labo ohlanganyela nabo ngaso sonke isikhathi lapho nihlanganyele ndawonye nithi niyamdumisa uNkulunkulu ngomoya nangeqiniso ukuze wonke umuntu omaziyo ahlolisise imfundiso asuke eyifundisa nasuke eyishunyayezwa ukube ngabe iyafakazelwa yini yizwi lenkosi uJesu Kristu. So ku-YouTube sharisha i-link nabo bonke obaziyo. Izwi lenkosi uJesu Kristu, izwi lenkosi uJesu Kristu. Ake sigobise amakhanda sivala amehlo sibonge ubaba wethu osezulwini ngalesikhathi samanje nokuba izwi lakhe liwele emphefumulweni wethu, izinhliziyo zethu zibe ngumhlabathi ovundileyo olamukelayo izwi lakhe elinamandla okusindisa kukho konke. Ake sigobise amakhanda sivala amehlo. Baba wethu osezulwini, mangcweliswe igama lakho, umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla, usithethelele amacala ethu njengoba nathi sibathethelela bonke abasonayo. Ungasingenise ekulingweni kepha usindise kokubi, ngokuba umbuso ungowakho namandla nenkazimulo kuze kube phakade. Amen. Balaleli nani bazalwane, yamukelani mfowethu uMhlengizodi ozobe sihola ngokuphihlakalo imibhalo umoya ongcwele ekhazimulisa isibani sezwe sona esikhanyisa umhlaba wonke uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Amen. Sanibingelela bazalwane egameni lenkosi uJesu Kristu umnini mandla onke. Leli yizwi lenkosi uJesu Kristu esilishumayelayo, lingaxutshiwe nalutho kepha lizihambela njengokuba esifundisile ngokwesambulo sakhe ukuba sinze abafundi izindawo zonke ngamandla akhe ukuze kungezuba khona ozozibonga kepha lonke udumo lukaNkulunkulu. Uma sifundisa sifakaza ngamandla kaJesu, amandla kaJesu akuwona omuntu. Ezintshumayelweni engizishumayelayo ngithanda ukusho uJesu nezwi lakhe okuyincwadi lesinikiwe ukuba izikhulumele. Ngingakhulumi kakhulu ngichithe isikhathi ngikhuluma izindaba zami, ngizama ukufakaza ngoJesu, ngigcine sengiphuma kwindaba ebalulekile yokuhlala ezwini. Ukuba izimfundiso eziningi zabafundisi asebefundisa namhlanje ziyabuzeka, ngesingisi bathi ziyaquestioneka, ukuba bagcina bengasahlezi esisekelweni seqiniso. Sebekhuluma baze bakhulume nokucabanga kwabo befuna ukufakazisa iBhayibheli.
Thola ubufakazi ngamandla kaNkulunkulu empilweni yakho kuphele lapho. Fundisa ngezinto ezikhona emhlabeni ufakazelwe iBhayibheli kuphele lapho. Singenzi ibandla lemfundiso engazi ukuthi eyethu sesingomakhonya noma sekuyithini esiphethe izwi. Angeke sikwazi ukubusa umninimandla onke. Umninimandla onke kumele abuse kithi. Ukuze sikwazi ukuthi kukho konke akukhulumile azikhulumele yena esebenzisa thina. Masiyeke ukusebenzisa izwi leNkosi uJesu njengendlela yokwakha isithunzi kithi. Masime esisekelweni sabapostoli abasifundiswa iNkosi uJesu nemfundiso yabo ephilileyo ekumele ibandla likaKristu liziphathe ngayo ngaphakathi. Ngokuba asikholelwa ukuba sibukeke kahle kubantu, kepha sikholelwa ukuba sibukeke kahle, senze kahle phambi komninimandla onke neNkosi yethu uJesu Kristu, ukuze kukho konke sikwenzela yena abantu babone ukuthi iNkosi yethu uJesu Kristu siphilela kanjani. Asiphileli ukubukwa abantu, siphilela ke ukuba sibukwe, sibonwe uNkosi uJesu Kristu ukuba siyayinamela imfundiso yakhe yena asinike yona. Ukuba uma siphilela ukwenzela abantu sokonela futhi abantu, kepha uma siphilela ukwenzela uNkulunkulu noma sonile sizobuya size kuNkulunkulu, sizokhala kuye ukuba siphilela yena. Singabantu siyalahlana, singabantu siyahlulelana, singabantu siyathukana ngenxa yokuthi inyama ibuthaka. Isizathu sokuthi wena ulahle omunye umuntu ngokuba inyama yakho ibuthaka. Ukuba amandla kaNkulunkulu ebekade ephelelisiwe kuwena, ubuzokwazi ukuthi ikuphi ekumele ukwenze njengoba ubona umzalwane elimala. Kepha wena uzibona ungcono ukhukhumele, umuhle phambi kwabantu ngoba abakusoli ngalutho. Kepha uNkulunkulu uyakusola ukuba uNkulunkulu wazi iqiniso elingaphakathi kuwena. So le qiniso leli elingaphakathi kuwena ilona uNkulunkulu afune ukuthi wena uvume izono zakho phambi kwakhe neziphambeko zakho, ukuze yena ahlambulule inhliziyo yakho, ukuze yena aguqule lo muntu oziphakamisayo ngaphakathi kuwena. Ukuba uyedwa umuntu oziphakamisayo ukuba umuntu kaNkulunkulu awe uSathane uqobo lwakhe. So uma somazi uSathane uzombona ngezenzo nangezimpawu aziveza ngazo empilweni yakho. Silimala nje ekukholweni nasensindisweni ngokuba sikholelwa ukubukwa ngabantu. Simele ukukholwa ngokuba sithokozise umdali wezinto zonke uJesu Kristu. uJesu Kristu yena usinikile insindiso yomusa leqiniso. Le qiniso leli ongeke walithenga ngemali, ngisho ungaba isigwili nesicebi esingakanani. uJesu yena yedwa uyindlela neqiniso ekumele sihambe kuyo ukuze siphile njengoba engukuphila ophakathi. Ngeke uzakhele yakho indlela. Yonke indlela esizakhela yona lemhlabeni izophelela emhlabeni. Wonke amaqhinga esesiwabekile lemhlabeni azophelela khona. Ukuba waveli ubaba wethu osezulwini. Ubaba wethu akanamaqhinga, akanamacebo. Kunezinto asibekele zona eziyigugu lapha kade. Konke lokhu esesikubona kukuhle emehlweni ethu kuzophelela lemhlabeni. Wonke amanyala esiwenzayo kufihlakaleni ngoba sithi ababoni abazali, ababoni obhuti bethu, ababoni obaba bethu, ababoni abasebenzi sisebenza nabo, noma ababoni abaphathi bethu emsebenzini. uNkulunkulu wasemazulwini uyakubona konke ukubona kusenhlizweni yakho. Akukho ongamfihlela kona. Yakutshela iBhayibheli ukuthi izwi lakhe libukhali kunenkemba esika nhlangothi zombili. Izwi elibukhali kunenkemba, noma inkemba kuthiwa isika kangakanani nhlangothi zombili, kepha izwi lakhe libukhali kunenkemba ebukhali nhlangothi zombili. Lona lidila nezinto ezingaphakathi kumuntu. Inkemba ebukhali nhlangothi zombili yona ingasika insimbi, isike indlu, isike ukhuni, isike inyama yakho, kepha ngeke ikwazi ukufika kufinyelela khona izwi likaNkulunkulu elihlaba lishikize imidlinzo emibi ekhona ngaphakathi kwena, nemicabango yakho emimbi ekhona ngaphakathi kwena. uNkulunkulu kuphela okwazi ukufinyelela ezindaweni ezingabonwa umuntu, engeke zafinyelela isandla sakho nomunwe wakho kuzona.
kepha izwi lakhe lizolungisa lo muntu wakho lo ongaphakathi kwena ofile. So understand ukuthi uNkulunkulu akazange ukuzodila nenyama yakho. Nina abantu enisazihlobisa ngaphandle nithi nenzela ukuthi uNkulunkulu ngeke ukusize ngalutho. uNkulunkulu ufuna umuntu ohlobe ngokwenhliziyo. Ngabe wesilisa noma ngabe wesifazane, ufuna umuntu ohlobe ngenhliziyo. Abesifazane bakhiwe ukuthi babe bahle. Bahle ngendlela uNkulunkulu abadale ngayo. Izinto lezi sizithayisisa esizifakelayo, ezumfakela, esihlobisa emzimba yethu asiveli uNkulunkulu. Ngoba uNkulunkulu uthi usakhe saqonda saphelela. Thina siyazifunela amacebo namaqhinga kaSathane sizihlobise ngabo. Okusho thina le emhlabeni siphilela uSathane kepha sithi sifuna ezulwini. Mina ngeke ngilandele umfundisi ubani ngizolandela umfundisi ubani. Asinendaba nabafundisi enibalandelayo, sinendaba nokuthi ngabe izwi likaNkulunkulu liphelele nikwena. Ukuba lona liyabona ukuthi umfundisi wakho uqambela amanga ingakho umthanda. Liyabona ukuthi umfundisi wakho ukutshele into oyithanda ukuyizwa ingakho umthanda. Kepha uthi umbhalo izwi likaNkulunkulu liphelele. Izwi ukuba bomazi uNkulunkulu ubungeke ulandele umfundisi othize, ubuzolandela izwi likaNkulunkulu. Ubuzolazi izwi likaNkulunkulu. Bathi ngoba manje siphile esikhathini lapho khona abantu sebezakhela bona abafundisi. Yazakhela abafundisi. Nibaqoqe, nibabeke ngendlela enifuna ukubabeka ngazo. Bese benitshela izinto enithanda ukuzizwa. Ninenkinga neqiniso. Umfundisi menikhuthuze niyafuna ukukhuthuzeka kalula, niyazishayela namaphakethe nimnike lokho akufunayo. Kepha uJesu uma ehlola inhliziyo yakho uyabona ukuthi inhliziyo yakho ayiphileli yena. Anginandaba nokubukeka kwakho nesikhundla sakho. Nginendaba nezwi likaNkulunkulu ekuyilona eliphilisa mina. Ekuyilona efanele liphilise wena. Lemvatho lezo ligqokayo azinamsebenzi. Amabhonke amaphathayo wanamsebenzi. Into abalulekile izwi ukuba ngaphandle kwezwi ayikho indaba yakho awunamsebenzi. Ngaphandle kwezwi anginandaba nokuthi ubani awunamsebenzi. Imindeni iyaphela inya. Ngenxa yokungabi khona kwezwi. Wonke umuntu usibona elungile emehlweni akhe. Wonke umuntu usibona ehlakaniphile emehlweni akhe. Kepha uNkulunkulu uyiqala imimoya. Ngoba uyakwazi ukuthi lokho okwenza kwabanye wena ufuni kwenzeke kuwena. Kepha uyakwazi ukwenza kwabanye. uNkulunkulu uyazi ukuthi wena awulali uhlinza ucaba amagama amambi ngamanye abantu. Kepha wena ufuna abantu bakubonge benze kahle kuwena. Bese ungitshela ukuthi ulungile. Ungumthakathi, ungumbulali wisikhohlakalo usebenzela uSathane. Ngiyamcabango nangesenzo sakhe esibonileyo. Abantu bagcwele umoya wenkani ngenxa yokuthi-ke babambelele ezimfundisweni zobababazo abangabe bezithatheli. Kepha abantu bayamazi uNkulunkulu. Bayibheli bavoma ukuthi bayamazi uNkulunkulu kepha ngemisebenzi bayamphika bengabanyanyekayo. Anginandaba nosiko lwakini, anginandaba nosiko lwamaZulu. Nginandaba nezwi elangilethe emhlabeni. Beka lokhu kuphela ngikufumene ukuthi uNkulunkulu wamenza umuntu wabaqotho. Yaba bona bafunile amacebo amaningi. uNkulunkulu wenze umuntu ephelele. Bekuzalwa ingane eqotho. Engazi lutho. Ngaphi ikhula ngaphansi kwezimfundiso zobaba nokhokho bayo. Ezibonile besiyabona nayo. Ukuba yini seyikhule ngamacebo abekiwe abekwa uSathane ngobaba bayo. Ngeke kuze kube khona ukuthula. uJesu engekho empilweni yakho, emndenini wakho, isemsebenzini, noma ngabe kuphi lapho khona. Funakala uJesu. uJesu uqeda lamaqhingo nawo, namacebo, nezibopho nazo enhlizweni zakho, enhlizweni yakho ezimbi ngomunye umuntu. Akwenze ukuthi wena ube msulwa unembeza wakho kubantu nakuyena. Into ezokuthi onembeza bebaboshwe ngokuba sinamacebo ofuna izinto zabanye abantu, sinamacebo ngokuba nomonye nabanye abantu, sinamacebo ukuthi abanye abantu bangaphumeleli. Sinamacebo ukuthi-ke ungahliphiza kanjani into elungile ukuze ibe
Sinemacebo okushebana. Singabazalwane, siyimndeni, singabasebenzi sisebenza ndawonye. Ufuna into ozoyikhuluma ngomunye umuntu kabi ngokuba yini? Uvumela uSathane ekusebenzise ukubanga ukwahlukana nenzondo. Akukho ukuthula kwababi. Akukho ukulunga, akukho ukungcwele phakathi kwabantu abambi. Ngokuba njalo uSathane uyabafukuzisa. uSathane ufukuzisa labo phela abazitshela balungile. uSathane ukwenza ukuthi bawusayintongweni ufuna abantu abazozolana nawe. Awufuni ukuthi wena usondele kuNkulunkulu ozokulungisa inhliziyo yakho. Ozokwazi ukukuholela abantu abazokunika amazwi namazwi okuphila. Sathane ungumbulali kwaseqaleni. Sathane ungumkhohlisi. Uma umuntu ophilayo awuzwani nokusheba, awuzwani nenzondo. Awuzwani nokuqhekeka. Ngokuba wonke umuntu obanga uqhekeko nokwahlukana usebenzela uSathane. Into njalo ukuthi angakwazi ukuzehlisa usebenzela uSathane. Sathane akafuni ukuzehlisa. So lo moya wakho ufaka kubantu ukuze abantu imindeni ningabukekani bahle ngaphandle kepha ngaphakathi ekhaya nizwana. Emsebenzini nisebenze niqembu elilodwa kodwa ngaphakathi anizwani. Ngoba yini? uSathane uyasebenza. Imvuzo kaSathane ikona ukuthi vele egcineni izwi kaNkulunkulu liphilile. Bese lisebenza lona liyakutshela ukuthi labantu okhuluma nabo akubona abantu efaka ukukhuluma nabo. Labantu ohamba nabo awuhambi nendlela efanele, uhamba nezifebe and bakufaka umoya wokufebe. Labantu okhuluma nabo akubona abantu okhuluma nabo bakufaka umoya wokusheba. Usungumhlebi nawe. Khetha ukukhulunywa ngamagama abantu kambe. Ngokuba akukho ukuthula phakathi kwabantu ababi. Bahlezi befuna amacebo amabi ukuthi kwenzeke izinto ezimbi phakathi kwabanye abantu noma abanye abantu bazwakala bekhulunywa kabi noma bephila kabi. Yena ulungile yena. Theni incwadi. Ni incwadi. eJakobe. Sahluko 3. Incwadi yaJakobe sahluko 3. Abantu bayathakatha ngezinhliziyo zabo. Abantu bayabulala ngezinhliziyo zabo. Ukubulala umuntu ngenhliziyo yakho kusho ukuthi awumfuni ukumbona, umfisela nje ukufa. Uyathakatha ngenhliziyo yakho, ufisa umuntu engathi angawuthola umsebenzi, engathi angaba nemoto, engathi angaba nomuzi, engathi zonke izingane zakhe zingafa. Uyathakatha. Engathi angafeyile esikoleni, engathi izingane zakhe zingangaba lutho kuphumelele mina. UnoSathane ongezinyawo. Thini incwadi yaJakobe sahluko 3 verse 1. Ningabi ngabafundisi abaningi. Ningabi ngabafundisi abaningi. Bazalwane bami. Nazi ukuthi siyakwamukeliswa ukwahlulelwa okukhulu. Ngokuba sonke siyakhubeka ngokuningi. Yabona lento ekuthiwa singabi ngabazalwane, singabi ngabafundisi abaningi. Leyo nto ichaza ukuthi akwazi ukuthi wonke umuntu osindisiwe uzoba umfundisi. Kunomuntu ophiwe izwi. Kunomuntu owamukelisiwe amandla evela ezulwini, Nkosi uJesu. Lo muntu ubekiwe ukuba ke abe umholi wabantu abazolandela imfundiso evela ezulwini. Ukuze abangcwele bapheleliswe. Ukuze ke labo abangcwele bapheleliswe. Umsebenzi wokukhonza. Umsebenzi wani? Wokukhonza. Umsebenzi wani? Wokukhonza. Yes. Kwakhiwe umzimba kaKristu. Kwakhiwe umzimba kaKristu. Nize nifinyelele, sifinyelele sonke ebunyeni. Size sifinyelele bonke sonke kuphi? Ebunyeni. Size sifinyelele sonke ekutheni sibe yinto eyodwa. Sibe mqondo munye, sibe moya munye, sibe limi olulodwa.
okukholwa wokuthi okholo lethu siholwa kwilizwi elivela ezulwini. nasekwazini indodana kaNkulunkulu. So le ndaba yamaqembu akhona amabandla amaningi. Umbani uzithathela kwakhe afuna ukuzakhela kona. Abantu basezweni bahlekisa ngensindiso ngenxa yalamaqembu lawo enwakhala emhlabeni. Niyazakhela amaqembu, qamba amagama ngamaqembu enwaqamba lemhlabeni engathi politics. So izwi alisekho linye ngokuba nobani ukhetha iqembu afuna ukulilandela afuna ukulivotela ngokwenkolo. Hayi ngokweqiniso, ngokwenkolo. So iqiniso abalumile abanofuna into ezobavuna ukuthi benze ukukhohlakala kwabo khona bezohlala bathi ebandleni lami noma enkonzweni yami noma isonto lami noma umfundisi wami akafundisi kanje uthi singakwenza ukuthi lithini izwi letheni iBhayibheli size sifinyelele sonke ebunyeni bokukholwa nasekwazini indodana kaNkulunkulu ebudodeni obupheleleyo esilinganisweni sobukhulu sobugcwala kukaKristu. Incwadi ekaJakobe isahluko sesithathu verse 2 ngokuba sonke siyakhubeka ngokuningi. Konke sonke siyakhubeka ngobuningi sonke akekho ngathi uphelele. Ube ngeke eze uJesu lemhlabeni siphelele. Uzenda ngokuba naku singaphelele ukuthi akekho umuntu operfect. Uma umuntu engakhubeki ngazwi lo uyindodana epheleleyo enamandla. So uma ukuthi uphelele izwi leli likwenza uphelele noma akekho umuntu okhubekisayo ngamazwi wena usho ukuthi unamathele ekulungeni uyindodana epheleleyo futhi wena ngezinyaweni noma usezinyathelweni zikaJesu enamandla okubamba nomzimba wonke ungathi ngentomu. Okusho ukuthi yabona uma kukuthi uphelele qala kufanele kuphelele ngemidlinzo. uJesu kuphelele ngemidlinzo yakhe emicabango yakhe wayibeka kuphi kuNkulunkulu. So uma ebeke uNkulunkulu ugade obani ngokomoya ugade uNkulunkulu. So noma ekhuluma ukhuluma amazwi ngokuba uNkulunkulu umbambe ngamatomo nobona umuntu ebambe ihashi elicontroller elilawula ukuthi lime ligijime lijike. So kanjalo usho ukuthi uma kulunge imicabango yakho nezinto ezokuphuma ngolimi lakho zilungile, zifanele ukufundisa, zifanele ukuyala, zifanele ukusola, zifanele ukukhombisa uthando. Ngokuba endlinzweni yakho umoya wakho uphelelisiwe ngothando. Uma ke sifaka amatomu emlonyeni yamahashi. Uma ke isifanekiso lesi uthi uma sifaka amatomu emilonyeni yamahashi ukuba asilalele ukuze sikwazi ukwalawula siqondisa nomzimba wonke wawo. Siqondisa nomzimba wonke wawo amahashi. Bekani nemikhumbi. Bekani ke nomkhumbi njengoba uhlala olwandle untshantshe emanzini. Ingaka nje iqhutshwa imimoya enamandla. Iqhutshwa imimoya enamandla. Iqondiswa ngephini elincinyana. So lapha emkhumbini mkhulu umkhumbi kepha kunomuntu ohleli lapha endle igogogo nje encane. Lo muntu leyo uyena ocontrola umkhumbi khona umkhulu umngaka. Ushawa imimoya kepha lo muntu ukwazi ukuthi awucontrole ngento encane kepha mkhulu umkhumbi. Lapho umshayeli efuna ukuyiqondisa khona. So umkhumbi uya lapho khona umshayeli ewulawulela ngakhona. Lunjalo nolimi. Kanjalo ke nani? Nolimi. Yini? Lunjalo nolimi. So sibuyela kulento le ekutheni sinomzimba yobungibone ngimngaka. Kunendaba ulimi labo molubona noma olwakho molubamba belithambile. Avele uncane avele lithambile. Alinalo ngisho amathambo. Kepha izinto eziphuma khona zingabhidliza izwe lonke. Kepha into eziphuma olimini zingabulala imindeni yonke. Ngolimi lakho. Nanokuthi ekhanda lakho nenhliziyo yakho kugcwele imidlinzo enjani. Lunjalo nolimi. So ulimi lakho lunjalo, luncane. Luyisitho esincane. Yes. Kanti luyazigabisa. Kepha kugcwele impakamo ulimi. Mina ngeke ngidlule umhleki ngokushumayela. Mina ngeke ngidlule umhleki
ngokuphumelela. Mina ngeke ngidlule umhlengi ngemfundo. Mina ngeke ngidlule umhlengi ngokuhlakanipha. Mina ngeke ngidlule umhlengi ahambe ngemoto enje nangahambi ngayo. Akulona ulimi olukhulumayo. Kepha kuqala la ngaphakathi kuwena. Imidlinzo yakhe ingcolile. Ugcwele umoya wokuthi wena abantu ufuna babukele kuwena futhi uzenze uNkulunkulu. Awufuni ukuba usizo phakathi kwabanye abantu ukuthi ulimi lakho likhulume izinto ezakhayo. Njalo uma uzokhuluma ngaha yazi uyanginyanyisa ubani ukuthi nje uzibone ukuthi ungcono ufile. Mawona into wrong yabona ukuthi kanyoko namadlebe abathe ngathi inja uyamthuka umuntu ngolimi lakho uphuma izinto ezifile. Wenza abantu bazenyeze awumbheke ubani nesishwaphela sindlovu yositha. Wenza umuntu abezibuka azibone ngaphelele ngoba yini ulimi lakho lugcwele impakamo. Awubale lekhanda elincane kanje yini engaphuma ngene. Yini ulimi lakho lufile. Ubuka abantu ngezici zabo uyabehlulela wena bese ukhuluma ukufa ngomlomo wakho. Njengoba ugcwala kwinhliziyo yakho embi igcwele ububi kanjalo nolimi lakho belithulula likhipha ukufa. Khipha amanzi angcolile. Akubona umthombo abantu abangaphuza kuwona ulimi lakho. Gcwele izibhidi, gcwele ukungcola. Gcwele isitamkoko emlomeni wakho mawukhuluma kuyanuka. Kubantu abanokuhlakanipha abayazi kulo muntu akafanele ngabe uyakhuluma nabantu noma kufanele ngabe ukhuluma kanje phakathi kwabantu. Kuba ulimi lomuntu ongafundisekile. Bhekani umlilo omncane uvuthisa ihlathi elingaka. Kuvele ukuthi bese kusebusika umuntu uqala umlilo endaweni encane ufake umlilo ushisa intaba yonke ilanga elincane. Noma inhlasi ebekade iphephuka efika ngene esikhotheni bese somile. Qala umlilo kuba nomoya uyasiza. So umoya omubi ubhebhethekisa ububi bese ufake umlilo noma inhlasi ezokwenza kulo mlilo lo uwande bemkhulu. Ingakho umuntu omubi akakwazi ukuthula. Umuntu omubi enhlizweni yakhe uhambe faka umoya omubi phambi kwabantu phakathi kwabanye abantu. Uhambe hleka ngomunye umuntu ukuze lobubi lobo bukuyena kwande. Ngomlomo hambe khuluma kambi ngabanye abantu. Akaqedi umuntu omubi enhliziyweni akaqedi ukona. Engazange ayibone imphumela yobubi abuqalileyo. Uyothi meseqedile ukona kwakhe besamagxamalaze phambi kwakho bese ayakuhleka. Wena uzitshela ukuthi umuntu bezokusiza. Ngoba yini ngaphansi kwelimini lakhe kugcwele upoison noshevu wezinyoka. Kugcwele ithuna ngaphansi kwelimini. Kugcwele ibhokisi lobungcwabo. Umuntu omubi enhliziyweni akakwazi ukuba muhle ngaphandle. Ngisho angahleka aveze nomhlathi kepha uyajabula ngokuwa kwakho. Ngoba olimini lwakhe akukho kulunga. Imidlinzo yakhe mimbi njalo. Bheka umlilo omncane uvuthisa ihlathi elingaka. Nolimi lungumlilo. Nolimi lungumlilo. Ulimi lumi luyizwe. Lumi liyize. Uthini mina? Nolimi lumi luyizwe. Lungukulumbi. Nolimi lungumlilo. Ulimi lumi luyizwe. Lungukungalungi phakathi kwezitho zethu. Lungcolisa umzimba wonke. Luthungela ukuphila konke. Awuqale phansi ufune into engizoyizwa bese uyangisheshisela kodwa uzokwazi ukuyichaza lento eshiwo eBhayibhelini. Nolimi lungumlilo. Ulimi lulodwa lolungumlilo. Ulimi luyizwe. Angiyizwa into eshiwo uthini bayazi othi ngiyibona. Nolimi lumi. Letha bright letha ngibona. Ufuna into lenkani.
Nolimi lungumlilo, ulimi luyizwe lokungalungi, luyizwe futhi indawo yokungalungi. Ulimi luyindawo yokungalungi. So olimini lakho kuhlalani? Izithi eyincwadi ke lapha kwincwadi, before uqhubeke nale ncwadi le ngifuna ukuvezela ngaphansi kolimi ukuthi kuphumani. Nginika incwadi lapha incwadi yaseMaroma sahluko 3 kusukela kuverse 10. Ngifuna ukuvezela ukuthi iBhayibheli liyafakazela ukuthi umuntu emehlweni akhe uyalunga ngoba naye efuna ukugcwalisa ukufa kwakhe nokugcwalisa inkanuko yakhe ngale ndlela le afuna ukuthi abanye abantu bambuke ngayo bese bebuka ngayo omunye umuntu ngenxa yakhe. Ufuna abantu babuke kahle wena, kepha ubeka abantu abanye kambi ukuze kulunge wena. Isikhohlakala njengokuba kulotshiwe kubhalwe phansi ke lokhu kuthiwa Brian, akekho noyedwa olungileyo, akakho oqondayo, akekho futhi oqondayo, akakho ofuna uNkulunkulu, akekho ofuna uNkulunkulu. Ingakho ngishona emsamo, ingakho niyabathandazi, ingakho nezinyangeni, ingakho nithambela abafundisi abanika amafutha ukuba akekho oqondayo, ingakho nizigoqela abafundisi benu, ingakho nidedela abesifazane ukuba banibuse ukuba akekho oqondayo. bonke baphambukile, Bonke bantu baphumile endleleni, baphenduke imbuka, sebephenduke imbuqala bonke. Akekho owenza unjani, akakho owenza okuhle, qhubeka, akakho noyedwa, akhona oyedwa. imiphimbo yabo Imidelela-ke manje indaba le khona. Impimbo ila ephuma khona izwi bese ulimi njengoba uma kuthiwa ngeke umuntu ngokwazi ukukhuluma noma nganawo umphimbo. Kepha-ke indaba iqhamuka ngaphakathi kwena, lapho izinto uzikhuluma lezi ezingaphakathi kwena zize zihlale olimini njengoba ngikhuluma nje ulimi lami lona olunyakazisa yonke into ekhona emlomeni noma liyanyakaza kugcwala umlomo ukuze ngikwazi ukubiza wonke amagama ekumele aphume emlomeni wami. So uma emoyeni wami kukhona ububi, umphimbo wami uzobe ukhuluma ngezwi bese uthini? umphimbo wabo uyilimba elivulekileyo, Umphimbo yithuna, ukhuluma izinto ezukufa njalo ngomlomo wakho. ngezilimi zabo bayakhohlisa, Ngolimi lakho kugcwele uphafuza inkohliso, isihlungu sezinyoka Upoison. indebe zabo, uphoyizeni wezinyoka. Inyoka beyikushaya ikushaya ngomlomo angithi. Njengoba ikushaya ngomlomo nje, lo mlomo uthi uqhamuka ngaphansi ifike iqale ifake amazinyo bese ifake lo poison. Kanjalo nomuntu-ke ngolimi lakhe lokukhuluma ukufa kwezinyoka ufana nenyoka. nomlomo Ingakho uSathane efaniswa nenyoka ukuba ukufa kwaSathane kusomlomeni, ukufa kukaSathane kusemlomeni. Wafika ku-Eva wamkhohlisa u-Eva ngomlomo, u-Eva wakholwa wakhohliseka. Nabantu-ke beza kuwena bezoqhatha nabanye abantu beza bezokhuluma ngemlomo. Akekho umuntu okuqhatha nge-sign language. Bonke abantu bayakhuluma. umlomo wabo ugcwele ukuthuka nokubaba, So ukufa kulele kuphi? Ukufa nokuphila kuhlala kuphi? Kuhlala la emlomeni wakho. Ukufa nokuphila kuhlala emlomeni wakho. izinyawo zabo zisheshe ukuchitha igazi, Ngakho-ke umuntu obuthaka ngokucabanga nayimdlizo nangenhliziyo, into ayicabangayo ibe sixazululo njengoba ngithi ungumthakathi ungumbulali ngenhliziyo yakho. Umbulala nje umuntu vele sewugcwalise ngenhliziyo, awuzange uvele umbulale nje. Umona okuwena ngaphakathi okwenza ukuthi wena uzutshela umuntu ukuthi ngiyakuzonda ngikunyanya. incithakalo Ngokuba bawulungile, ukuba bawuhlakaniphile, bungeke ukwazi ukufisela umuntu okubi ngoba wena awungeke wathanda umuntu azoma phambi kwakhe athi ngiyakunyanya kukhuphe ngamali ngiyakuzonda. Ingahlukumeza loyo, kepha wena uyayenza wena bese uthi wena ulungile. Hayi mina ngiright ngokuba mina ngisho ngomlomo ngiyamzonda, kepha lona umbulale niyefana. Ungcono ngosembulala usegcwalisile inkanuko. Wena-ke usafuna ukuthi ubulale umuntu ephila ngomlomo wakho unjani. incithakalo nosizi kusendleleni zabo, Incithakalo nosizi kusendleleni. Incithakalo ukuphela kwemndeni bese kuphela imndeni iphele ngenxa kabani? Ngenxa yakho. Cela usizi ingane zilambeni, cela usizi izingane zikwazi esikoleni azinazo impahla zokugqoka, abazali abasekho, izinyembezi zezingane zike ezandleni zakho. Kuyadliwa kini, kudliwa ngegazi lasemzini yabanye abantu.
Ngiyabuswa kwakho. Kubuswa ngamandla abanye abantu. Indlela yokuthula abayazi. Indlela yokuthula yikho. Ukwesaba Akukho ukuthula phakathi kwababi. Soze. Ukwesaba uNkulunkulu akukho phambi kwamehlo abo. Uma umesaba uNkulunkulu ungeke umzondo umakhelwane wakho. Ukuba abantu bakini abadala befundisa imfundiso zikaNkulunkulu ngaba uthakathi. Ukuba abantu abadala bakini babefundisa indlela zikaNkulunkulu ngabe awuzondi. Ngabe awuntshontshe, ngabe awufemi, ngabe awuphingi. Ukuba uNkulunkulu uyaphila. Abamazi uNkulunkulu abantu. Abakhonza emaRomini abafuna ukumazi, abakhonza eZayoni abafuna ukumazi, abazibiza ngamaKristu abafuna ukumazi, abazibiza ngamaBaptist, amaPentecostal Church abafuna ukumazi, abazibiza ngamaPostoli abafuna ukumazi. Esontweni zinsuku zonke kepha izithelo zokukholwa zibona. Olimini lakho usakhulumisa kwabantu abangamazi uNkulunkulu. Kepha siyazi Kuyoze kube nini? Kuyoze kube nini? Nimanika. Vuma ubamazi uNkulunkulu kepha ngemisebenzi bayamphika, bangabanyanyekayo. Imisebenzi yenu iyanyanyeka phambi kuNkulunkulu. Noma nizikhohlisa la ngiyaya kothandaza, la ngiyakholwa, hayi ngiyaya esontweni uyakwenzani? Imisebenzi yakhe ingafakazeli ukuthi uyakhona. Khulumisa abantu kwezwe, ugqokisa kwabantu kwezwe, uhlekisa kwabantu kwezwe, uhlebisa kwabantu bezwe, ukhulisa kwabantu bezwe, uthethisa kwabo. kepha siyazi ukuthi lokho okushoyo umthetho. Lokho okushoyo umthetho. Ukukhuluma kubo. Ukubona bonke abantu bayakholwa. Yabona abantu bayakholwa. Khuluma nabo. iBhayibheli ikhuluma nabantu bayakholwa. Laba ngaphandle ke siyagcwalisela ngabo ukuthi ba-understand ukuba besemngcoleni abazile ukuthi uzosiniswa amahleza. Ukuba yonke imilomo ivinjwe. Yonke imilomo ibe njenini? Ivinjwe. Imilomo yonke kufanele ivinjwe. Izwe lonke libe necala kuNkulunkulu. Ezindaba ukuze sonke sikwazi ukuthethelela kufanele siqale sivume amacala ethu. Izwe lonke linecala phambi kuNkulunkulu. So wena othola umusa iwena lobonayo ukuthi le ndlela engihambayo ayihambeli uNkulunkulu. Le ndlela engihambayo akuyona eflow yena. Ngokuba anginandaba lokungagoloza mina ungigolozele mina ucabanga ukuthi mhlawumbe wenzela mina. Anginandaba. Okusalayo ukuthi mina ngimsula enhlizweni yami ukuba iqiniso ngilibeke obala. Ngilibeke obala. Othanda ukuzwa iqiniso othatha iqiniso. Kepha amahlonga nje bayaqhubeka bamahlonga nje. Ngoba vele ababi bazoqhubeka baphephetheke bubini. Bethukisa noma bethukiswa. Ngoba yini? Ugcwala umoya wemphakamo kubona. Ngokuba ngemisebenzi yomthetho akukho nyama eyakulungisiswa. Ngemisebenzi yomthetho ayikho. Yabo ukuhlatshwa kwezilwane niyehlaba nifaka iziphandla niyahlaba sinye sefile nakho uxolo uthelelana amanzi kepha akusuke enhlizweni akhonje yokulunga lapha. Ayikho neyodwa. Khohlwa. Glory to God, khohlwa. Ngokuba ngomthetho kukhona ukwazi isono. Ngokomthetho uyasazi isono sikhona ngokuba yini uNkulunkulu ubekile umthetho ukuthi ungaphuli ungakwenzi lokho. So isono sikhona meke wakwenza wena ungakwenzi. Ngisho wazi umsebenzi wakho kuphela mina. The fact ukuthi unenzondo ngaphakathi akuphelile. The fact ukuthi uyafeba akuphelile. The fact ukuthi uyathakatha akuphelile. Ngokuba ingqondo yakho ayigugukanga awuyilutho esandleni sakho. Nawe kwenze akuyilutho ngoba awukwenzi ngokusuka enhlizweni. Wenza izinto wenzela ukubukwa. Nenza izinto ngoba ufuna ukubukwa. Anenzeli izinto kwekhasimisa uNkulunkulu. uNkulunkulu ufuna izinhliziyo eziphendukelayo nengqondo yakhe ishintshe. Uyeke ukuqamba amanga. Uyeke ukufeba. Uyeke ube isidakwa. Uyeke ubhema ugwayi. Uyeke ukukhonza amadimoni. Uyeke ukuhlabela amadimoni. Uyeke ukuthi wena uphinde. Uyeke wenze imilingo. Uyeke uqamba amanga. uNkulunkulu ufuna abantu abagubhukile. Ababonayo kule ndlela abayihambayo yena. Akuyena phela umuntu owenza loyo. Lo muntu onesandla olulayo ukuthi abantu bakhiphe izisu. Lo muntu unecala. Udokotela unika abantu amaphilisi ubakhiphe izisu unecala. Udayisa ugwayi unecala. Udayisa utshwala unecala. Tshwala mina. Ngoba yini ululela isandla sakho kwisenzo esibi. Nomtshela njani ukuthi akaphenduke kumdayisela utshwala mina.
ngizomtshela njani ukuthi aphenduke ngibe ngimnika ugwayi ngibe ngimnika insangu ngibe ngimnika inole zokufakela ngisho akaphenduke kepha ngiyadayisa mina ama-product kanti ngubulotshesele mshumayelayo luzobonakala kanjani ushintsho nakuthi abantu baphendukile uma beqhubeka benze izinto ezibhebhethekisa isono leso uNkulunkulu angasifuni sinecala phambi kaNkulunkulu sinecala phambi kaNkulunkulu siyakoloza ngenxa yokuhlupheka semhlabeni sibona ukuthi lezi zinto zisixazululo ukubulala abanye abantu imindeni ifile ngawe wena udayisa ijiki udayisa imbwambo udayisa isiqatha kepha uthi uzabela ingane zakho uze esikoleni uthini ngale kusasa lale ngane elifayo ngenxa yakho nolimi lungumlilo ulimi lungumlilo ulimi lumi luyizwe lokungalungi yes phakathi kwezitho zethu yes lungcolisa umzimba wonke so ulimi lakho ngiyakutshela mina lungcolisa wena umzimba wakho wonke ngento oyikhulumile emlomeni kuveza ukuthi wena ngaphakathi vele ubolile into oyikhuluma ngomlomo ayifile kufe wena ungcolile ngaphakathi kuyo bese kuphuma ukulunga kuwena bese ubona ukuthi ke inhliziyo yakhe ihlambulukile ngoba ukuhlambuluka kwenhliziyo ukuhlambuluka komzimba wonke kepha umlomo wakho uzakhuluma kambi nenhliziyo yakho idlinza kambi ubona yonke indawo wisilonda esidinga ukugezwa sinakekele sihlanjulule ukuze siphole akekho okunakekelileyo nihamba nekuzangoma izangoma zeniqhatha namalungu omndeni anizwani nje kungenxa yesangoma lungcolisa umzimba wonke luthungela ukuphila konke so ulimi lolu lunamandla kakhulu lenza njani lungcolisa umzimba wonke lingcolisa umzimba wonke luthungela bese ukuphila konke lithungela ukuphila konke luthungelwa isihoko lithungelwa yini luthungelwa isihoko ulimi lolu njengoba ulisebenzisa ngenhliziyo embili lisebenzela isihoko lokufa yazi indaba ulimi lolu lisebenzisayo lisebenzela isihoko labantu baqhatha nenza yonke lento okukhohlakala lisebenzela yini isihoko igcwele labantu abangafunanga ukulunga yazi indaba ngoba yonke imvelo yezilwane nezinyoni nezikhasayo neziselwandle iyathanjiswa yebo yathanjiswa ngemvelo yabantu kepha ulimi usho ukuthi lezilwane lezi ziyathoba inkukhu yakusaba ungazange wenze lutho umnyakaza ichumhlaye lapha ngisho inkomo iyachumhlaye lapha ngisho imbuzi ngisho inyoka mayibonile ishaya ikhona ayikazize kuwena ingakuzuma nje inyoka ikhaya ngemuva kepha ngeke isuke lapha ize kuwena ngqo so lezi zinto zithotshisiwe ukuba zithobele abantu ngoba kuthiwa ke uNkulunkulu wadala zonke izilwane ukuba zithobele umuntu abuse phezukwazo umuntu unikwa isithunzi esinake sikaNkulunkulu sokuthi uma lezi zilwane zimbona zimesaba yebo ulimi akakho kubantu onamandla okulithambisa so phakathi kwethu siyahluleka ukuthobisa ulimi asikwazi ukukhuluma sisodwa sibanga izinto obonayo lezi zinto fanele sizilungisa ngomlomo kuze kungene ukuthi omunye akhuluma omunye kabi ngoba yini ufuna ukuzithoba so ulimi lakhe aliqoqekile ngoba yini lifuna ukugwasa lenkanuko kaSathane kuyena yokuthi kufanele agcine ekwenzile okubi kumfowabo noma kumdadewabo noma ke umsebenzi asebenza naye kepha kufanele agcine egcwalisile lenkanuko yokuthi enze kabi noma akhulume kabi ngoba ngaphakathi kuyena kuyabheda bhetha ngempela kulele kunye kuba bekubili bekuzovusana lungububi obuyaluzayo ulimi lakho ububi obuyaluzayo lugcwele isihluku esibulalayo ngalo sibonga inkosi ngalo lolimi lolu sifike sithi siyabonga Nkosi uJesu nimandla onke uyasithanda ngalo sibonga inkosi uBaba nangalo siqalekisa abantu bekusuke nje abenziwe uNkulunkulu ngolimi lakho wambonga bese uyabuza uthi wena akufisele nje indawo engiyeke yazi uyancasula yazi wena ngiyakuzonda wena ufanele ukufa wena lolimi lolu kathi umsebenzisi wenza njani uthi hawu Nkosi ngiyabonga Nkosi uJesu ngalana sawugijima yokuqalekisa umuntu abantu abenziwe ngomfanekiso labantu abenziwe ngomfanekiso wabanini kaNkulunkulu wena yobaqalekisa futhi ngolimi lethu sithi senza kahle siphinde futhi sonde emlonyeni munye lo mlomo lo wodwa nawo kuphuma ukubusisa ufike ukuthi uyabusisa ngawo nokuqalekisa uphinde futhi uqalekisa akufanele usiqalekise thina
akufanele bazalwane Yabizwa nje bami. iBhayibheli akufanele ukuthi umlomo okhuluma okuhle uphinde uqalekise. Akufanele umlomo othi ukhonza uJesu uphinde ukhulume amagama ayisiswali. Akufanele bazalwane bami Akufanele ukuba lokho kube kanjalo. Yes. Umthombo Moya emthonjeni. uyakhipha yini? Mawufika emthombeni lapha kuphuma amanzi ahleze ihlobo lolodwa lamanzi. So amanzi aphuma emthonjeni awashintshi. Kuyenzeka nje umthombo okhipha amanzi Uyakhipha yini amnandi nababayo emgodini munye na? kuyenzeka nje uhambe lapha esiphethweni uyofika ophuza amanzi anosawoti namhlanje kusasiphuza noshukela. Umthuzwa kuyenzeka yini? Ngephula imlwakho lumthombo okhipha amanzi ababayo namanzi anoshukela. Ukuthi ulimi lakho lumbaxampilo lwenyoka. Ingakho iBhayibheli ithi ke ngaphansi kwezinto ebezithi kugcwele isihlungu sezinyoka ukuba ulimi lakho alizwani ukukhuluma into eyodwa. Lukhuluma izinto ezimbi nezinto ezinhle. Lithi iBhayibheli afanele ukuba emlomeni okukhuluma kona kuhle makuphuma kuhle kuphela. Emlomeni okhuluma kumbi kuzokhuluma kumbi ngisho wazenzisa. Mfundisi, mzalwane, nawe noma ngabe uphi khona, ngisho wazenzisa. Ulimi lwakho luyaveza ukuthi wena umuntu onjani. Ulimi lwakho. Umkhiwane bazalwane bami Umkhiwane bazalwane. ungaba namandla yini okuthela izithelo zomnqumo noma Umkhiwane isihlahla sokudla amafruit. Umnqumo isihlahla esibizwa ngo-oliva. Oliva isihlahla esikhipha amafutha okupheka. So kungenzeka isihlahla samafruit isikhipha amafutha okupheka na? Kungenzeka ukuthi ulimi lakho uthi uphilela uJesu kepha likhuluma izinto ezimbi na? noma umvini amakhiwane Noma umvini isihlahla samagrebhisi. Kungenzeka isihlahla samagrebhisi siphinde sikhipha amakhiwane na? Ngeke kwenzeke. amanzi kasawoti angebheze amnandi. Amanzi agcwele usawoti ayohleze ulwandle. Umfula oletha amanzi angena usawoti noma umthombo noma imvula kuyohlezi kwimvula kaze imvula inethe usawoti. Ayikaze imvula inethe upelepele. So nawe ulimi lakho malikhombise phela ukuthi ke lihlala mapha amanzi. Ngabe lihlala amanzi okuphila noma lihlala amanzi okufana. Ngoba phela ke zimbili izindlela. Awukwazi ukuzahlukanisa futhi awukwazi ukuzihamba zombili. Hamba indlela eyodwa ngesikhathi esisodwa. Awukwazi ukukhonza amakhosi amabili. Ngoba uzokhonza enye bese lenye uyayidelela. Ngoba vele uJesu bayamdelela bekhonza izinto zabo bese befuna ukubhanga uJesu nendlela zabo zobumnyama. Konke okufihliweyo kuyakwambula. Konke okwenzeka kumnyameni kuyavela ekhayeni. Akukho ukuzilanda phakathi kwalowo okubizileyo. Siyazilanda phakathi kwakhe yena obona konke okufihlakeleyo. Wazi inhliziyo yakho nemicabango ingakho esivezela ukuthi lo limi okhuluma ngalo yonke imidlitho yakhona isuka phansi enhliziyweni yakho. Inhliziyo yakho igcwele ububi bodwa. Ngeke kube khona ukulunga emhlabeni uma umuntu angafuna ukuvuma amacala akhe kuJesu. Glory to God. Ngeke kube khona ukulunga emindenini uJesu engakafiki. Namamkela. Uyazumthatha lo Jesu ukuba wonke lobubi obuthe uphethe ngenhliziyo yakho bufakazela usathane osenhlizweni yakho. Inkani lonayo ifakazela usathane osenhlizweni yakho. Inzondo onayo ifakazela usathane osenhlizweni yakho. Ubufebe onabo bufakazela usathane osenhlizweni yakho. Inhliziyo yakho yimbi, ukuphinga, ubufebe, ukubulala, inzondo, ubusela usenhlizweni yakho. Akuhlali ngaphandle asikuboni mawuhamba ukuthi uyisela. Sesiyakwazi ngokwesenzo ngoba inhliziyo yakho isivezile ngesenzo ukuthi wena uyisela. Ngeke uhlule iqiniso kaNkulunkulu. Lizolungisa unembeza wakho ofile. Lokunikela kumadimoni unembeza wakho. Lamanzi eziwashe ezilandayo ngeke kulungisele izinkinga ezibhekene noNkulunkulu uSathane. uSathane ukhohlisa ngamanzi ajalo uNkulunkulu. uNkulunkulu ufuna uze kuyena ngqo. Uzovuma amacala akho. Qala kulungiswe wena. Masiyeke ukubheka ngaphandle wena qala kufanele
lungiswa wena. Lungisa indaba yakho noJesu. Qoqe ulimi lwakho. Qoqe imhlizo yakho. Uyinikele uNkulunkulu. Yonke lempakamo nayo uphakeme nje kusasa uzoba. Sopha ukukhomba kwakho ukuthi unyeze lapho. Ngokuba awulazi kusasa lakho, awuziphathele kusasa lakho. Ukuthi ufuna ukuba udokotela, ungenzeka ngoba udokotela uzophelela esibhedlela, uzophelela ejele, ungaphelela futhi ethuneni. Konke lokho nake enhlizweni yakho ukufisa kungafezeki ngenxa yokuthi awunamandla ukuziphathela ukuphila kwakho, so awulazi kusasa lakho. Yingakho kuthiwa akwaziwa mbanje kujiwe. Akekho owaziyo isiphetho. Qaphela ukuhamba kwakho. Qaphela ukucabanga kwakho. Qaphela ulimi lakho. Ngoba luyakha noma liyabhidliza. Ngabe liyaduduza noma liyamosha. Ngabe liyathanda noma liyasonda. Ngabe liyakhulisa noma liyabulala, libulala isithombe kumele sikhule. Amanzi asolwandle angeke ngiwathathe ngizochelela ummbila engikutshalile ekhaya ukuba awajayeleke ukuthi enze njalo. So kanjalo nolimi lwenzondo alikho into engayikhulumisa noma yokuhleba ngeke ukhulise lutho uzakubulala ngoba mubi. Uyababa. Ezina uthini uphethe esobatshela konke. Qondisa indaba yakho noJesu. Ilungise. Zamela okuhle kodwa njalo. Inhliziyo yakhe iqondise uNkulunkulu. Uthini umbhalo? Phendukani. Sebakuzwa bonke lokhu wayekhulumile uPetru base behlabeka ezinhliziyweni base bethi kuPetru nabanye abapostoli madoda wazalwane sakwenze njani na? uPetru wayesethi phendukani. Yilowo nalowo Abhaphathizwe. yilowo nalowo bethiwa yilowo nalowo kusho ukuthi yilowo muntu makaphenduke bese eze kuJesu azobhaphathiswa. Awubhaphathisela umakhelwane, awubhaphathisela ugogo, awubhaphathisela umkhulu wakho noma ubaba wakho. Ubaba yilowo nalowo umuntu uziphendukelela yena ephenduka bheka kuJesu. Awuphendukeli kumina, phendukela kuJesu. Amazwi kaJesu aphilileyo azolungisa wena. Abhaphathiswe egameni likaJesu Kristu. Akekho noyedwa umuntu akuvimba ukuthi ukhoze uJesu. Bangazama kepha uJesu mekubizile ubizile. Kukho ukuthethelela kwezulu. Akekho noyedwa umuntu angahlukanisa nothando lukaBaba osezulwini. Ukuba ungibizile. Akangibizanga ngenxa yokulunga kwami. Ungibize ngenxa yomusa wakhe anginike wona. So lo musa nguthathi kancane ukuba bekuyisoni esikhulu. Namanje ngiyona kepha uNkulunkulu elomusa yena uyakwazi ukuthi angilungise. Kukho ukuthethelela kwezulu. Phendukani. Yilowo nalowo abhaphathiswe egameni likaJesu Kristu. Kukho ukuthethelela kwezono zenu. Khona niyakwamukeliswa. Khona-ke uma solungela uJesu uyobe sekubekela isipho okumele usamukele. Sikamoya oyingcwele. Esikabani? Sikamoya oyingcwele. Ngokuba esikabani? Sikamoya oyingcwele. Kuba lesithembiso ngesenu nesabantwana esaba bonke abakude. Bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabili. Wayesefakaza nangamanye amazwi amaningi ngoba yala watheni. Zisindiseni kulesizukulwane esiphambene. Zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo, isizukulwane esibolile, esigcwele lonke uhlobo lwesono ngesikabani. Soma uthanda umusa, zisindise. Thatha uJesu salesikhathi. Ngoba sofika isikhathi ungakusakwazi ukumthatha uJesu. Siyeza vele isikhathi sokuthi ungasakwazi ukumthatha uJesu. Sokuthi uyamthatha uyaqhubiyela back. Thatha uJesu. Ungathathi igama lenkolo. Thatha uJesu. Ungathathi igama lomfundisi. Thatha abani uJesu. Jesu kuphela uzakusindisa. Awusindiswa umhleki, awusindiswa uBright, awusindiswa nombani. Sindiswa uJesu, awusindiswa uPetru. Uthi uPetru ubizela abantu enkosini, nami ngibizela enkosini. Sindiseni lesizukulwane esiphambeneyo. Nimele ukungena emanzini. Nimele ukuvuma izono zenu. Nimelwe ukulandela nokulalela umthetho kaNkulunkulu ukuze kuphele bonke lo moya wokuthi ke nami ngiyamzonda ngoba uyangizonda. Fanele kuphele lo moya kwena. Uba wena ufuna ukukhona ukuthula ngaphakathi kwena ngithi amukela uJesu. Yesu uzakufundisa indlela elungileyo yokuphila uphilele ujabulise uNkulunkulu okudalayo wena uqobo lwakho. Awudalwanga uma wakho bakuzele ngembewu yakudala uNkulunkulu. Amandla kaNkulunkulu ukuthi ube khona. Ngoba manje bakhishwa
basalindile namanje ezulwini ukuthi bayobuza kuma wake esadla ubumnandi emhlabeni uyahamba ikhiphe izisu hambelana nabonke abafana hamba ikhiphe izisu yambona ingculaza wafa wafica lemphefumulo kaJacob lapha emlindweni siyambuza ungangenzeke baba wangulalelani sekumele chaze akasakwazi ukuchaza nina nihlala imndeni yajova emhlabeni yonke imndeni nje nisazokwenza ngichaze ngalo kunena ngoNkulunkulu nisenihlela phela uNkulunkulu uhlelo lakhe ukuthi uthi zalana nande wena wenza amaphilisi okuhlela wena ojovile ke uwandokho okunike lo myalelo uNkulunkulu wakho udokotela glory to God isazolithatha libo zisindiseni zisindiseni glory to God isindiseni isizukulwane sibonile lesi sibonile isizukulwane siphila kusona kusukela ku-TV kuze kuyovala kwikhompyutha kuyovala efonini kubonile othisha noprincipal esikoleni kubonile ugovernment upresident kubonile amabandla namagamawo nabafundisi abaholi bakhona kubonile khanda lonke liyakhula suka phansi ngaphansi amathelo onyoko kuyovala ekhanda isilonda siphihlekile sigcwala ubovu ukuba benazi isikhathi sokuvakashela beniyakubona amandla kaNkulunkulu ngokuba konke maqondana njalo umuntu kunesikhathi sakho ngoba abantu ababoni glory to God abantu ababoni ilawo nalo abafuna ukubhabhadiswa egameni lika Jesu Kristu uyakusinika imininingwane noma ke asithinte kule mininingwane oyibonayo noma oyizwile uNkulunkulu emuhle uyakuyenza indlela ukuthi sifinyelele kuwena ungene emanzini ubhabhadiswe egameni lika Jesu Kristu uqhubeke uvuthe njalo umlilo kuwena wenkisekelo kaNkulunkulu hlala emazwini asemfundisweni empilileyo uJesu Kristu inkosi bona bonke labantu abafuna ukubhabhadisa baza kusithina uNkulunkulu emuhle aphinda siqhubeka sicele asihole emseni wakhe siphinde sibonane kusasa ekuseni ngo9 Jesu Kristu inkosi uzolo mkhuleko babe egameni lenkosi yethu Jesu Kristu uNkulunkulu namandla siyakubonga wena othandekayo kaIsrayeli wena wedwa Nkosi Jesu inkosi nomsindisi siyacela uNkulunkulu namandla izwi lakho lilethe ukukhanya likhanyise Nkosi ukuhlakanipha ezinqondweni zethu nokuqonda ngemfihlakalo Nkosi ebingaziwa ngamadodana abantu kuwe Kristu Jesu njengenkosi nomsindisi oyibekele Nkosi kubo bonke abezayo ekhanyeni ukuba babe nokuphila okuphakade thatha udumo nenkazimulo uNkulunkulu wethu silungisele Nkosi ukuze sithele Nkosi izithelo zokulunga egameni elihle lenkosi Jesu Kristu izwi lakho Nkosi lihlanze izinhliziyo zethu nemidlinzo yethu libhule ubuhle bakho nokusithanda kwakho uNkulunkulu kule nkonzo esenzele yona amazwi akho aletha ukuphila okuphakade egameni lika Jesu Kristu yena yedwa inkosi nomsindisi thatha udumo namanje uNkulunkulu wethu wena baba wethu usezulwini egameni elihle lenkosi Jesu manje naphakade amen.